ngeke ngize ngikwazi ukumshiya ngibuyele ekhaya. Uzoshintsha ukumshiya kwami ngibuyele ekhaya. Ngizofika ngithini ekhaya? Uyazi ukuthi uyimanje bengiziphethe kanjani mina. Bengathi wonke umuntu la emhlabeni akaphefumuli mina kuphela. Kwakhona ekhaya ngizothini? Ululu kusho. Ngeke ngize ngikwazi. Yabo ngoba ngila iyona impilo yami le. Ukuya emuva, ukuya phambili akusenze imehluko kimi. Iyona impilo yami. Ungibuza kanjani ukuthi ngisamthandani? Ngibuza kanjani kanjalo? Angazi kodwa ukumshiya into yokugcina ngeke. Unakho konke engikudingayo. Akakwenzi futhi njalo, akakwenzi njalo. Basta. Ulala man. Khalilana. Khalilana. Kulinga ukhulume. Uzothi sihlaseliwe ngakubuza ukuthi kwenzekeni. Une-pride. Ngaze ngakuthanda nokukuthanda. Mangubuka ukuthi ngihlanze. Uzoba i-punch bag yami. Zonke insizwe enginazo uzoqedela kuwena. Kusuka lapho uyangithanda. Sonke stress enginaso ngizosikhipela kuwena. Xa kuthi angishaya umuntu ngizoshaya wena. Shut up. Shut up. Ngaphuma.